Every week, dial *144*8# to recharge your MTN account with 10 Rand airtime or more to stand a chance to win a share of prizes worth up to the value of 8 million Rand. And don't forget to subscribe. Thank you. Yeah. Welcome to my fans on the TV. It's the MTN semi-finals. Mamelodi Sundowns 0, Stellenbosch 1. I'm joined by Kila Waliko C. Hey, Kula ndot. I'll behave, boy. Ita jwala mano. Ita jwala mano. Ita jwala mano. Ifigili keisa. Ita tanganyana. Ita jwala mano. Ita jwala mano. Ifigili keisa. Serinho. Ranga. Tubariro. Ifigili keisa. Guys, yabona Stellenbosch ifandaga sifike sasanganisa nanga umfana la esayidini and manje sengiyathuka ukuthi kungahle phela isikhukhune esiluzi support. Yeah, why? Agijimele ku Stellenbosch. Yeah. Yeah, ngoba akazazi yabo. Yes. Iyabambe From James to Skuku. Yeah, iyabambe to Stellenbosch. Yes, iyabambe yabo. So angamuva ngiyathuka mfethu abantu abanje abasathembisa. Yes. But namuhla Stellenbosch. Yeah. Chidlayebana. Yeah. Bafika. Yeah. Yini inkinga kodwa Kila? No, lalela inkinga i1 bafu yabona emsebenzini like mawuyiforeman uyahamba uye enyangeni then ukuthi mawubuye enyangeni like ukuthi abantu obaphethe ne bakhona ukukulalela yabo benza izinto ezi right. Exactly. You understand? Yeah. Then bese kuyenzeka baqoshe like bathi hamba uye somewhere bakhohle ukuthi shiya le khambi leli boliphethe yabo ngoba naye lo hambile ayibe angasi best yabo I best ile esele bathi inkinga wamhambela phambili wayenyangeni yabo so wayothola lo muthi wathatha lenyoka and then inyoka yahamba nomnikazi ayinabungu ubani umnikazi ule Rulani Ashraf. Noka Downs iko Rulani. Yes, angithi yabona kuzobona ukuthi baqale bayishisa ngomentshisi wa Shalulile. Yes. Shalulile ipala kasaliboni. Yeah, ipari. Kasaliboni ipala. Nasekhaya. Makathi ubuka ipala ngazi ukuthi ubona yiphi imfene yaseZulu. Yabona. Shalulile ne? Bese uyasaba bese ashaya phezulu. Hayi makani wabafethu no this Ushalulile akasekho right yabona but same WhatsApp group nalomfana lo la esayidini lami same WhatsApp group ngimuzwa manje uthi uye nami Naturen. Yes. Makafike Naturen wafuna ukuyolobola uyangana Yes. wakhuluma lento ayikhulumile. Yes. But into engicakayo uthe makaya nami Naturen. Ngafuna umfaka lapha ema-ofisini. Yes. Yabo wavela wafeyinta yena yes wafeyinta angisho ayikho itrophy akekho ama-trophy usenzani mina mangifika lapho kucwele arusitse korebubi kuhletse la akafeyintiswa ngayiloko uthe makathi ngiyambuza masekavuka ndoda why ufeyinta uthi hayi lento ngiyaqala ukuyibona lento elana mina isikhukhune silale emaplastikini so lana ngathi ngise-America no what Dubai ngathi no khululeka is not a Dubai la kuse-natural so nenkomo zakhe besingayidingi vele yabona ngisho sikhona and asifuni vele yabona but guys i-Sundowns inkama kwakela no yini leyo isikhathi sokubhadala manje ini yabona last season mabangiroba lapha yana kule cup le bekuyi MTN ne wena yes mina ku MTN oh nanga ukhunashaya le bengekho khuna ngomfaki lapho phuma kuyi but bangiropa kakhulu yabo so manje isikhathi sokubhadala and khona labantu laba mangithi ifikile iKaizer no bathi beyikuphi
manje ngifuna uba explainele Yes. iKaizer beyikhona Yeah. but abantu bebangayiboni ukuthi ikhona ngoba bebangasayibali you understand Yes. but no iKaizer ifikile and anginamahloni futhi ngokusho njalo iKaizer ifikile no and guys le ngoma soyicula sibaningi Yeah. soyicula sibaningi Yeah. yabona ngifonela yabona lentwana le Chiefs le Yes. nethi ifana nomamayo and yafana nomkhulu wayo lalela ushade uElioti wakasara Yes. iKaizer Chiefs support yabo Yeah. waya kustele ukusikhukhuni Yeah. wayothatha umama ubani lo ebhakani Mama Joy Yes. waba naye bekayibhakani manje soku Royal AM. Yazi problem. yabona basangana sorry Hayi khuluma. Yazi problem. bagula ngesifo esiyi-1 yabo Yes. abekho right uyashisa ngicela onepanado amnikeze aphuze understand but anyway asiphume lapho ngifuna Epa esanansi ikiyoze nje ujabule ne? no akusi Sundowns kube kuyini Sundowns bezonyanya ngoba like yabona namuhla ipetrol angikhaleli ukusuka eMpumalanga mfethu ngize la hayi angikhaleli petrol Chiefs uyakhalela. Isela ngibosha senza umsebenzi yabo senza umsebenzi lalela ngeChiefs ne angisalifeel nale pain yabo Why? no lalela iChiefs ibuyile this season ngiyaqala yazi labantu abakhuluma kakhulu laba abashayiwe namuhla ngiyocala ngabo nge28 Yeah. ngiphezulu kwabo Isandazi izofika ku final. hey yazi ngithe mangiphuma la amadlozi asekhaya angitshela Athini? kunobungozi Obunjani? yabona lama team ayi2 lawo Yeah. iPirate Yes. iSundowns Yes. kungahla ngafiki Those teams. woyithuba fethu kungahla ngafiki Yes. Pirate Yes. neSundowns Yeah. and iPirate mayingahle ifike angeke izithathe angeke izithathe icup Yeah. but mina ngokwami angeke azafika Angeke bafike. angeke bojushi abanye ne manje I'm worried ngoba khona ama supporter weBhakania ne esikhulumile ukuthi after igame mele siye eDurban so supporter iStellenbosch Yeah. yabo Yeah. ngoba lapha sobahlangane nabo but support iCape Town City yabo so my bazodliwa Saturday basijikele bathi thina sayo eDurban ungazosihlanyela understand akadasen ukuthi kuzokwenzakalani ngoba bojika le yabo bese nabo bomzala le la siyakukhona bonke abashayiwe mara madoda Pinda uthini? batadliwa wabona ngifuna ukuyibeka ngeshangane but emadala kunamaka le yakho wabona aloku kujiwa munhu yokala ngatolovelanga kujiwa Yeah. atwa apeni mbenyana yokala angayitiswa kwitekweni wabo so umuntu ongajwayelanga udliwa namuhla ngibone imhlolo Yes. yeah cabanga badliwe bayicolisa bathi love you love you love you Wena how did you feel when they did that? cabanga kudliwe Wena ufile kanjani mfethu bayiraso? guys kudliwe mina ngijwayele kudliwe Sundowns kaphenduka igay just imagine Ubani? kudliwe Sundowns kaphenduka igay elidala eligugile Ubani? nalo libona Wathoma. Wathoma man. Ehlakwana. Awuzala. Jika kuwons. Haji. uyabona kanti ukudla kwegay kukuphi ukudla kwegay uyakufuna uyakwazi la kukhona khona Kirawe. Ajike. jwayele Jika. ngifuna ukukhuluma kokugcina angathi ngahlanye guys enye isprofet engizwile ne engithe mangiphuma la eground la ngezwe sinye isprofet ngicela nobukela ishow yankululeko khona okushodayo khona ofeyintile lapho
ubakavelanga kushow ubani angifuni ukukhuluma ngegama mara nibabheke bayasho lo shodayo huye ubani lo shodayo kila nibheke ubani nje umsakazi ngithi mina ngiyaprophet bekani isho wena uthi unaluzani ihathi bomusho nyawo ne bekani isho yankululeko why we invite ihathi musho nyawo why always invite ihathi jo kumaria batsole jo kajeko jewa bajeko oje baba